Izibongo zikazwa ngendaba. Uzwa ngendaba omnyama ngoba umophike kwakhanya, obheja amehlo abheja umlomo, ophuza ingazi amanye amadoda. Indima zilingani nabakwazi ukulima, ifi lelidla amabele okulinyelwa, umcethulo wezigodo nasekhaya uyacethula nakubafu uyacethula, owela izamba ezingezinyawo. Bathi izembe ezaluwelwa, liwelwa yinkonjane namadada, ohlangane nengwe emahlabeyeni, wathi ngiyongilamulela, kanti ingwe ithe ezinye izitha, nango nango bambonaphi, bambona emagumeni abonina. Muka simuke wena waliwayo, singamantu ngasiyishashazi lapho abantu bafa ngokuluphala. Qam, dlana abantu shiya izinkomo, nqaba dlana abantu shiya izinkomo, nqaba kulushwana kwaba luthuli. Nango nango bambonaphi, bambona emagumeni abonina, makuthukuthela zanuke namathole, iqi lelikhulu eleqa amaseke ezinyanga, nganywa ngaze ngagazula ubombo. Siyezwa ngenkani inkulu yamanqumayo, uyabona amalembe akuhlaleli, amalembe angamalembe okulinya. Wakubona inkotha wahlahlama, wakubona udonga wafaka unyawo, wena owashaya amazi ngomshiza kuZambezi, owakhumula inkomo zabalunjana.